ngiyacela kuwena Mandla ukuthi usisize Nkosi Baba sibe nokuzwana kanye noxolo Mandla wonke. Konke Nkosi Baba okwenzekile ngiyacela Nkosi Baba ukuthi makudlule. Njengoba Nkosi ngiphokophela khona-ke, ngicela Nkosi Baba ukuthi uhambe nami phinde ubuye nami uzobe phakathi. Yini malungu? Ngazi ukuthini? Ngisahamba njengamanje. Ngicela ukuthi usale la ukhiye umnyango. Sezwana? Yebo. Mnotho uzongifunda ngiqonde. Ucante nangathatha ingane yami thulakale nje kanjalo. Uzoyikhotha imbenge yomini. Ukhona abantu buqabane nabo. Iqiniso mntanami ngangiqamba manga mangathi khona abantu engixabane nayo. Ngathi ngiyi-social worker ngathi ngixabana nobani. Yazi ngiyasola ukuthi labantu laba ngathi bebezofuna ubaba bakho yona zabo. Kodwa baba, ngathi ubaba uZakhele angimthembi. Wakutshela nomama. Phela manje Sgqoko. Qiniso mntanami asingaqali siqinisekise ukuthi ngempela abantu bafuna ubaba uZakhele. Kodwa baba ngakutshela. Mashonisa mfowethu. Zakhele. Mfowethu, naku mfowethu ngisenkingeni. Ngicela mfowethu ungishonise nje ngo-300,000 baba. Naku ngisenkingeni mfowethu. Zakhele ndoda madoda. Anginayo mina leyo mali. Imali engakusiza ngayo mina 5,000. Baba Qiniso noZama. Lalela, uthi ungenze into yodwa. Ngicela ukuthi ukhiye la eminyango ungavuleli muntu. Sezwana? Yebo. Qiniso, Ubani? mina Lulama. Oh.
ngene masinya Lulama. Sheshisa. Hawu, Zuzile, wahlala wedwa nje bapha abanye. Hayi abekho abantu noma ngibazi ukuthi bayephi. Hawu, kuvulele umnyango kwenzakalani? Wezuzile, kanti wena ngitheni kuwe? Angitshelanga ukuthi la ozonokho ungamvuleli. Ngitheni kuwe? Kanti bapho uqiniso. Uqiniso noZama kanye nobabakhe bathunjiwe. Hey, ngicabanga ukuthi niyaphi? Hayi futhi hayi siyaxolisa hayi futhi buka phela manje yazi Imzala, ubaba lapho ngambathi sethunjiwe. Thunjiwe. Ya, ingane zakhona. Yebo. Yebo bana ngibehlomile. Angazi mzala, nami ngizwile. Mzala, azi mzala, ake ngiphuthume e-police station yabo. Mina ngivule ekucala mase kubalekile yabo. Ya, Ngilala. Oh. Ngibona mzala. Futhek, cabanga ukuthi nenzani nina la? Futhek wena, bese bamphathi. mfowethu Buyela ngaphakathi. Sawuzochunyula nje kanjalo. Se. bafowethu Hello. Zakhele Mnotho mfowethu, ngicela ukuthi lawo bantu ungabenzi lutho mfowethu. Imali yakho sengitholile. hayi kuyoba kuhleke makunjalo ngoba mawukuthatha ama-chance uzoyikhotha imbenge yomile indodakazi yakho uzoyithola ifile. Kulungile mfowethu. Boss, ngiyabuya manje ngisawuca. Shesha mfana shesha. Yabona-ke mfowethu into engifuna ukuthi uyenze. Ngifuna ungaqhamukeli ngapha ngenzansi. Uqhamukele ngapha ngasesitolo phezulu. Ya bengeze ukubona kahle.
Yebo mzala. Uzala nabo Qiniso la entabeni. Asendleleni ngiza manje.